Baba, siyakubonga namhlanje futhi sidumisa igama lakho. UnguNkulunkulu wayizolo, uNkulunkulu wanamhlanje, uNkulunkulu wakusasa. Uhlale ukhona, nonguye ongakhathali, uhlale ubonakalisa amandla akho. Siyazi futhi namhlanje ngokwezwi nezithembiso zakho, izithembiso zakho ezingapheli, uzobusisa, uzovakashela, uzothinta yonke impilo namhlanje ngegama likaJesu. Sukela kwabancane kuya kwabadala, sukela kwabancane kuya kwabakhulu, kulabo abalana kule nkundla, ngisho nawo wonke umuntu kuwo wonke umhlaba, bonakalisa ubuwena, bonakalisa uthando lwakho, bonakalisa amandla akho. Makube ngukuqhuma kwezimangaliso lana kule nkundla nakuyo yonke indawo ngegama likaJesu. Kufeze kuyo yonke impilo. Siyakubonga ngoba siyazi sekwenzekile. Ngegama likaJesu siyakhuleka. uNkulunkulu akubusise. Ungahlala phansi ngokulindela okukhulu. Namhlanje ngizokhuluma nawe kwizibusiso noma izimangaliso ezinkulu kuwo wonke umuntu ngoKristu. Angimzwanga u-amen lapho. Izimangaliso ezinkulu. Bangaki abazozithola namhlanje? Ngithi bangaki abazozithola namhlanje? Khumbula kwimvuselelo efana nalena wonke umuntu uyeza, noma ngabe yini oyifisayo, noma ngabe yini oyidingayo, kuzoba khona ukubonakaliswa okuvela ezulwini empilweni yakho ngegama likaJesu. Izimangaliso ezinkulu kuwo wonke umuntu ngoKristu. Ngihlukanisa intshumayelo izigaba ezintathu. Okokuqala, isimangaliso sokusindiswa ebuqileni, isimangaliso sokusindiswa ebuqileni. Okwesibili, isimangaliso sokubona kwabangaboni, isimangaliso sokubona kwabangaboni. uNkulunkulu uzovula amehlo angaboni namhlanje. Uma ngabe wazalwa ungaboni, ekupheleni kwale ntshumayelo, ngenkathi sibiza kuNkulunkulu uKristu ongukukhanya kwezwe, ukubona kuzofika kuwe. Uma ngabe usanda kungaboni, amandla kaKristu azofika kuwe, athinte amehlo akho, ukungaboni kwakho kuzosuswa ngegama likaJesu. Uma ngabe ukubona kwakho kulufifi, ngisho nangosizo onalo emehlweni akho awukwazi ukubona kahle, ukubona nokubona kahle kuzofika kuwe namhlanje ngegama likaJesu. Manje okwesithathu, isimangaliso kubo bonke abafunayo abakholwayo. Noma ngabe yini oyifunayo, uze endaweni efanele. Uze kuKristu okunguye yedwa onelisayo, onelisa wonke umuntu, futhi uzonelisa nawe namhlanje ngegama likaJesu. Izimangaliso kubo bonke abafunayo abakholwayo. Nkosi ngiyakholwa, Nkosi ngiyakholwa. Ngenkathi ubonakalisa ukukholwa kwakho, ugxilisa ukukholwa kwakho kuKristu namhlanje, noma ngabe yini oyifunayo, uzokubonelela zonke izidingo zempilo yakho namhlanje ngegama likaJesu. Amen. Okokuqala, isimangaliso sokusindiswa ebuqineni. KuJohane sahluko 8 uverse 32. Niyakulazi iqiniso, neqiniso liyakunikhulula. Niyakulazi iqiniso, neqiniso liyakunikhulula. Ngenkathi uKristu efika kubantu, wayefuna ukuthi bazi iqiniso ngoba wayazi
amanga, inkohliso, inkolo, namanga okukhonza izithombe kuzovala amehlo abantu, kuzoqhubeka kwenze abantu babe yiqila. uNkulunkulu senza sazi ukuthi ngenkathi ulazi iqiniso, lelo qiniso lizokhulula. Uthi iqiniso lizokwenza ukhululeke. Iliphi iqiniso lelo ayikhuluma ngalo? Okokuqala, iqiniso mayelana noNkulunkulu, ukuthi uNkulunkulu ngubani. Iliphi iqiniso ngoNkulunkulu? Ngokuba uNkulunkulu walithanda izwe kangaka waze wanikela ngendodana yakhe ezelwe yodwa, ukuthi noma ngabe ubani, hayi kuphela umIsrayeli, hayi kuphela umJuda, hayi kuphela umhlophe, hayi kuphela umnyama, wonke umuntu, noma ngabe ubani, yonke indawo, noma ngabe ukuphi emhlabeni, okholwa nguye angeke aze abhubhe, kodwa uzoba nokuphila okuphakade. Kwakufanele bazi iqiniso ngoNkulunkulu, kwakufanele bazi iqiniso ngoKristu, ukuthi uKristu uyindlela, uyiqiniso, ungukuphila. Akekho owesifazane, owesilisa, akekho umIsrayeli, akekho wezizwe, akekho ngisho noyedwa yonke indawo oza kuBaba kodwa ngoKristu. Kwakufanele bazi iqiniso ukuthi uKristu uyindlela, uyiqiniso, futhi ukuphila, ukuthi ukuphila kuza ngaye, insindiso iza ngaye, amandla aza ngaye, ukwamukelwa amazulu kuza ngaye. Manje kuverse 33 buka impendulo nokuphendula kwabantu. Baphendula bathi, siyinzalo ka-Abrahamu thina. Babencike kwinkolo, babencike kubuzukulwane babo, ukuthi kobaba omkhulu babo bathi siyinzalo ka-Abraham thina, asikaze sibe sebugqileni bomuntu. Lelo amanga, ngoba babengenalo iqiniso, babengalikhuluma iqiniso. Sonke siyazi ukuthi babe sebugqileni bukaFaro. Bangasho kanjani ukuthi asikaze sibe sebugqileni bomuntu? Kukhona ubugqila besono. Ngaphambi kokuthi ukukhululeka kufike, siyambonga uNkulunkulu namhlanje ukhuleka kwakho sekufikile. Uverse 34 uthi, kuverse 34 uJesu waphendula wathi, ngiqinisile ngithi kini, yilowo nalowo owenza isono uyisigqila sesono. Kuverse 35 uNkulunkulu uthi, isigqila kambe asihlali phakade endlini. Kukhona indlu engunaphakade, kukhona ikhaya elingunaphakade, kukhona amazulu angunaphakade, nesigqila sesono asihlali ingunaphakade endlini, kepha indodana ihlala phakade. Indodana ilana ukuba izosikhulula, indodana ilana ukuba izokukhulula. Ngiyakubongela namhlanje ukukhululeka sekufikile, insindiso isifikile. Kuverse 44 uthi, ningabo baba wenu uSathane. Cabanga ngalokho, ukutshela umIsrayeli owayethi siyinzalo ka-Abrahamu, singabantwana bakaNkulunkulu, asikaze sizalwe ngokuhlobonga, siyinzalo kaNkulunkulu, ukuthi uKristu oyindlela, oyiqiniso nokuphila, ukuthi eze kubona abatshele iqiniso ababengalilindele, iqiniso ababengalilindele, iqiniso abangakaze balizwe, ukuba abatshele ngo ukuthi ningabaka baba wenu uSathane, nenkanuko kababa wenu nizoyenza. Wayengumbulali sukela eqaleni, futhi akahlali eqinisweni, akahlali eqinisweni. Iqiniso elisindisayo, iqiniso elingcweliswayo, iqiniso eliqinisayo. Uma ngabe uSathane
engakalazi iqiniso, engakaze aliphathe iqiniso, engakaze alikhulume iqiniso, engakaze alincome iqiniso, lingekho iqiniso kuye, angeke aze asindise. Nabo bonke abamlandelayo ngeke baze basindiswe. Uthi uSathane wayengumbulali kusukela eqaleni futhi akahlali eqinisweni ngoba alikho iqiniso kuye. Uma ngabe ekhuluma amanga, ukhuluma okwakhe ngokuba ungumqambi manga nobaba wamanga. Uverse 36 uthi, ngakho-ke uma indodana, lelo ithemba lethu, uma indodana inikhulula, qiniseka ngawe. Ungaba indoda ngempela ukuba uqiniseke ngawe, ube owesifazane ngokuphelele ukuthi uqiniseke ngempela, intombazane noma umfana uqiniseke uthi namhlanje usuku lwami lwensindiso. Ngoba uma indodana lo umsindisi, uma indodana lo uNkulunkulu wethu, uma indodana lo uKristu, uma indodana lo umhlengi, uma indodana lo umkhulu, uma indodana inikhulula, niyakuba ngabakhululekile impela. Noma ngabe ubani uyakubiza egameni lenkosi, uyakusindiswa, insindiso isifikile kuwe. Ngiza kwiphuzu lesibili manje, isimangaliso sokubona kwabangaboni. Awuthi ngukhombise isibonelo, lesi isibonelo esifanele sonke isimo. uKristu unikeza ukubona. uKristu ungukukhanya kwezwe, ungukukhanya wawo wonke umuntu oza kulokukhanya. Uthi kuMakho isahluko 10 verse 46, khona bafika eJerikho. Kwathi esaphuma eJerikho nabafundi bakhe nesixuku esikhulu, indodana kaTimothewu uBhathemewu ehleli esixukwini ecela. Ilapho umuntu azogcina khona. Uma ngabe uhlala ungaboni, kwakukhona lomlisa owayecebile enayo yonke into eminweni yakhe. Mawukhuluma ngokuceba, ukhuluma ngezindlu, ukhuluma ngempahla, ukhuluma ngobuzwe, ukhuluma ngemilenze emide, ukhuluma ngokuxhumana, wayenakho konke kodwa wayengaboni ngempilo engunaphakade. Ngokuhamba kwesikhathi washona. Uma ngabe efika kwenye indawo, waqala wacela, wathi, Baba Abraham, ngiyanxusa kuwe, uma ngabe sihlala singaboni ngokwenyama, ngokukamoya, ngokucabanga noma ngokuhlakanipha, ngokwemizwa, ngokuyiphatha, uma ngabe sihlala singaboni, ngokuhamba kwesikhathi sizogcina singabanxusi. Manje lo muntu uKristu ngenkathi eza wayengaboni. Okwakhe ukungaboni kwenyama. Wayesethi kuverse 47, wathi kuverse 47 ukuba ezwe ukuthi nguJesu waseNazaretha. Wayengaboni ngokwenyama, kodwa hayi ukuthi wayengaboni ngokwengqondo noma ngokumoya. Wezwa ukuthi uJesu owayedlula nabantu ababengaboni, ababebona ngokwenyama kodwa bengaboni ngokamoya, babelokhu belandela. Wezwa lokho akuzwa, waqala wenza ukuthize ngakho, wathola ukubona kwakhe. Namhlanje okuzwayo uzokwenza izaba kukho, uzothola ukubona kwakho ngegama likaJesu. Waqala wamemeza wathi, Jesu, ndodana kaDavide, ngihawukele.
Isimangaliso sakho sizoza, ukubona kwakho kuzoza, ukuphulukiswa kwakho kuzoza, ukuhlengwa kwakho kuzoza. Lo mlisa wakhala kakhulu, kwakusesixukwini. Lo mlisa wayengenamahloni ngenxa yesixuku. Insindiso iyafika kuwo wonke umuntu ukuthi ngenxa yomusa kaNkuluNkulu lo musa uza kuwena namhlanje. Buka uverse 48 uthi abaningi bamkhuza bathi kathule. Abaningi bamkhuza bathi akathule, kepha wakhala wamemeza kakhulu ethi, ndodana kaDavide ngihawukele. Kuverse 49 wayesema uJesu wathi, lo mlisa wathola ukunakwa nguJesu. Uzothola ukunakwa nguJesu namhlanje. Uma ngabe ngicela ukuthi uyafuna ini lomsindisi, uyakufuna ini lokukhululeka, uyakufuna ini lokuthola, uyakufuna ini lomhlengi, ukuphi? Phakamisa isandla sakho. Ngenkathi uphakamisa isandla sakho uzothola ukunakwa ngamaZulu. Manje bambiza oyimpumputhe bathi kuyo, yima isibindi usukume, uyakubiza. Kuverse 50 manje yayisilahla ingubo yayo, ngoba leyo ngubo yayimtshela ngokwedlule. Wasukuma waya kuJesu, wasukuma waya kuJesu. Kuverse 51 uJesu washo kuye wathi, ufuna ukuba ngikwenzeleni na? Ngikwenzeleni na? Impumputhe yathi kuye, Raboni, ukuba ngibone, ukuba ngibone. Kuverse 52 uJesu wathi kuyo, hamba ke. Namhlanje uphindela ekhaya ujabulile. Namhlanje uzophindela ekhaya usindisiwe. Ukukholwa kwakho kukusindisile, ukukholwa kwakho kukusindisile. Ngaleso sikhathi yathola ukubona kwayo, yalandela uJesu endleleni. Uzothola ukubona kwakho ngegama likaJesu. Ukubona kwakho uzokuthola, insindiso yakho uzoyithola, impilo yakho entsha uzoyithola, isimangaliso sakho uzosithola, izimangaliso nezibonakaliso uzoyizithola ngegama likaJesu. Namandla, nomusa, nethemba, nokungenzeki kokulandela uJesu endleleni, amandla azofika kuwena. Ngisho nangalesi sikhathi uzolandela uJesu. Ngizolandela uJesu. Othize akakusho kakhulu, ngizolandela uJesu. Ngiza kwiphuzu lesithathu manje. Sikhuluma ngesimangaliso kubo bonke abafunayo, abakholwayo. Ku-Isaiah isahluko 55 ngifunda uverse 6 uthi, mfuneni uJesu esenokutholwa. Ungumdali, mfuneni uJesu esenokutholwa. Uyena ungumsindisi wethu, mfuneni uJesu esenokutholwa. Uyena ungumhlengi wethu, mfuneni uJesu esenokutholwa. Uyena ongumenzi wezimangaliso, noyena ubonakalisa izimanga nezibonakaliso empilweni zethu. Mfuneni uJesu esenokutholwa. Nimbize eseseduze. Useduze. Abanye abantu bayathola, abanye abantu bayamthinta, abanye abantu impilo zabo ziyaguqulwa. Lesi isikhathi sakho kuba impilo yakho iguqulwe, ukuthi iguqulwe, ishintshwe. Ufuna uJesu ngalesi sikhathi. Umfuna kanjani uNkulunkulu? Umthola kanjani uJesu? Buka uverse 7 uthi, omubi makashiye indlela yakhe, nomuntu owenza okubi imicabango yakhe abuyele kuJehova. Uyakuba nomusa kuye.
waba nomusa kuBhathimeu, uzoba nomusa nakuwe. Umusa wakhe mukhulu kakhulu. Umusa wakhe owabo bonke abantu abazobiza egameni lakhe. Ngokuba uNkulunkulu uzokuthethelela kakube kakhulu, uzoxolela, uzosusa, uzohlanza zonke izono owake wazenza empilweni yakho ngegama likaJesu. Kuverse 10 uyasitshela ngokuba njengokwehla kwemvula neqhwa ezulwini kungabuyeli khona, kepha kunethisa umhlaba, kuwenze ukuba uthele, uhlume, unike uhlwanyelwayo inhlwanyelo nodlayo isinkwa. Uverse 11 liyakuba njalo izwi lami eliphumayo emlonyeni wami, aliyukubuyela zekimi, liyakufeza lokho engikufunayo, liphumelele kulokhu engilithumele kukho. Izwi likaNkulunkulu lizophumelela empilweni yakho njengamanje. Izwi lensindiso lizophumelela empilweni yakho njengamanje. Izwi lokuphulukiswa lizophumelela empilweni yakho njengamanje. Nezwi lezimangaliso namandla nezibonakaliso lizoqala libonakaliswe empilweni yakho njengamanje ngegama likaJesu. Yonke indawo lapho ukhona njengamanje, amakhanda agebisiwe, amehlo avaliwe. Lelu usuku lwensindiso yakho. Angeke uluze lukwedlule namhlanje, noma ngabe ubani obiza egameni lenkosi uyakusindiswa. Baba, siyakubonga ngakho konke lokhu sizile kuwe ngensindiso, ukuba sixolelwe, ukuba kususwe zonke izinto ezimbi abake bazenza empilweni yabo kuze kube manje. Nkosi, bahlanze babe mhlophe njengeqhwa ngegama likaJesu. Susa ukuzisola kwesono kubo, nokujeziswa kwesono kubo, nobuhlungu bempilo yobubi kususe konke empilweni zabo ngegama likaJesu. Makube khona ukuthula ukuza ngensindiso empilweni yabo njengamanje. Nenjabulo yensindiso mayifike kuyo yonke inhliziyo, yonke impilo manje ngegama likaJesu. Ngiyakhuleka ukuthi Nkosi umusa ukuthi baphile njengoba uKristu efuna baphile, uzobanikeza kuwo wonke umuntu. Ngiyakubonga Nkosi. Ngiyakubonga Msindisi, insindiso yabo isifikile ngegama likaJesu siyakhuleka. Mayibongwe Inkosi. Isimangaliso sami silana. Ubufakazi emlonyeni wakho namhlanje. Amazulu akulindele njengamanje ukuphi. Phakamisa leso sandla sakho, ubeke esinye isandla lapho unenkinga khona. Mangabe ungaboni, amehlo akho azovulwa, awukhona ukuhamba, uzosukuma uhambe. Amandla asezulwini azothinta impilo yakho ngalesi sikhathi ngegama likaJesu. Yonke indawo lapho ukhona, kulo lonke izwe, kuso sonke isifundazwe lapha, kuso sonke isizwe, kuso sonke isifundazwe sezizwe lana uwedwa lapho. Siyaxhumanisa namazulu manje, mangabe uzwa uamen wokugcina, leso simangaliso sizobe sesilapho. Baba, siza phambi kwakho. UNgunkulunkulu ongeke aze angaphumeleli. Usitshelile futhi ukuthi izithembiso zingezethu, amandla angawethu, izibonakaliso nokuqhuma kwezimangaliso kungezethu, nokuphulukiswa nokuhlengwa nayo yonke into
amazulu ayinikezayo kungokwethu. Akukho ukukhethwa namhlanje. Kuthumela amandla akho, phulukisa abantu bakho ngegama likaJesu. Ukuvuvukala ngemuva, ukuvuvukala kwesifo, ukuvuvukala enyaweni, makuphulukiswe ngegama likaJesu. Izifo ezingalapheki ngokusho, umdlavuza, ama-ulcer, isifo sephepha, isifo sezinso, ukungaphefumuli kahle, izifo esezikhona isikhathi eside mayiphulukiswe ngegama likaJesu. Ubuhlungu emuva, ekhanda, emgogodleni, yonke indawo emzimbeni makuphulukiswe ngegama likaJesu. Iziqalekiso, izibopho, izifo, ukuhlushwa izitha makuphume ngegama likaJesu. Nkosi, yonke indawo, kwesokunxele, kwesokudla, phambi kwami, yonke indawo lapho ozwa iphimbo lezwi lami, thola izimangaliso zakho njengamanje ngegama likaJesu. Kumabona kude, kuzo zonke izizwe, intshumayelo, ukushumayelo, umkhuleko ufinyelela kuwe njengamanje, uphulukisiwe ngegama likaJesu. Nkosi, makube khona ukufezwa kuyo yonke indawo, ukubonakaliswa kuyo yonke indawo, izimangaliso zokuqhuma kwezimangaliso yonke indawo, nezinto ezingenzeki ngabantu zenzeke ngoNkulunkulu, zenze njengamanje. Feza izibonakaliso zakho yonke indawo, ngegama likaJesu ngiyakhuleka. Sekwenzekile. Ngenkathi uzibheka uzothola izibonakaliso zakho zilapho njengamanje.